Kwenzala Awuthina ngikubongise baby soqala. Kwenze Ayiyongo njani, le Sithembiso? ithungilayo le. Hayibo. Bathi performa kamnandi. Hayi. Ngeke serious lo. Hey madoda. Izilithumisa kane. Oh, like Bazi kanjani abochomi lakho? bandazi ngayo ke bajwayele uzapha endlini mayilapha kum. Nasireke. Ngasho uyazi ukuthi wena. Usho uthi Mfowethu. Ushaya ischeme sonke njalo. Le nto ithungelayo. Ngicela unike le phone. ushaya ischeme sonke njalo. Amabele lawa. Ha? Amabele. Ha? Ayiyongo le nto. Hey, awuthi yami. Ayiyongo le nto. Enbathi wayishaya performance bra. Awume mfethu. Mana Scott. Jonga. Ama-trauma akhe acaba kanjani manje kune-performance? Usho ukuthi ushaya ischeme sonke. Ushaya ischeme sonke. Ebafo, ingaba njola nawe okanye njola nawe. Ngicela kabi. Hello, sawubona my sister. Hello. Unjani? Hayi sikhona. Siyakwamukela kwi-invasion of privacy. Sikutholile umbhalo wakho sibhalele wona. And siyakwamukela. Ngicela nje oqala nje ukuthi singakayi kuphi nabo uqala nje usazise ukuthi ubani. Bese uyasitshela ukuthi mawusibhalele. Kena Karabo. Ngibhalele cause ngifuna ngifunisise umuntu wami. Like angazi manje. Uright kakhulu. Angisoli futhi angisoli nokuthi iyamchipela le. Ma-right. Like uright kakhulu okudinayo. Alright kakhulu. So kuba right kwakhe wena kumphathi kahle. Noma nje ngithi ngiyalwa naye vele axolise sebe right. Uvela axolisa. Ma ufuna axolisa. Shuthi ipeace. Basibenyana kancane. Uzawu ipeace kahle uzanayo. Ngiyayithanda ipeace ne, mana ipeace kakhulu iyabhora. Iyabhora. Yeah, kwamele like sikwatelane for 2 days inyana. How? Ngikhuluma. Okay. Hayi. Njalo si right, sihlezi right hayi. Iyabhora shemo. Hayi, sizongibona ngiyaqala ukubabokela emakhaya yazi ngaqala ukizwa leyo ukuthi right kakhulu kuba inkinga nalokho ke. Hayi shuthi ndoda lapha ekhaya thatha ama notes ke. Phela nama notes bafethu uma lokho uthi ube right kakhulu. Ungathi ungamphathisa ngekhanda kancane. Izinto zakho zibe right. I-peace permanent inkinga shebo. Ngiyaqala ukizwa lezo kodwa kulungile. Ulana nathi sikhona for wena thina. Yabo uma ukuthi khona mhlawumbe into ekhona. Futhi lokho kuba right kwakhe kakhulu. Kunento wrong ayenzayo. Nje. Thina somthola la ekhaya. Ngiphethe zami ngalena ke ngiphethe izinja lapha nama-hyena. Urasta we-IT. So into ezokwenza uzongena ubesilana ngiboleka amafoneni uzobe busy ngaye ekheni nivulele. And then bese ayibuyisa then you can get ukuthi ubheke lapha ukuthi ama-chats kuhamba kanjani. Ikhona into ekabhizi nayo. So umuntu right. Yeah. Right kakhulu. Hayi awenzeki. Konke off. Hayi abe perfect kanje. Hayi mina ngiyakuzwa vele. Ngiyakuzwa cha ngicabanga ukuthi mhlawumbe singambiza ke umuntu wakho then sobe sihlala phe kwendawo. Sicela ukunamukela bafethu lana nama guests sanamhlanje lena siyibiza i-loves therapy. Sithanda nje ukubiza ama-couple amasha athandanayo. So we like to celebrate young love yabo. So uma sithe ngoba sibhalele lana uthi hayi kunensizwa lana athandana naye ahlekisana nayo lana. Uyamazi vele my sister Pudo. Ya ngiyamazi njani. Uyamazi. Yeah, so nje ingane lento lenamuhla nje sifuna ukuzonazi kahle nesi-inspire ukuthi ezinye izingane emakhaya zazi ukuthi uthando lukhona. Yebo le ndaba le. So nje ngicela nje ukunibuza ukuthi le ndaba yini iqale kuphi kanjani nahlangana kuphi senithanda nesikhathi singakanani angazi uba ufuna uqala ukukhuluma phakathi kwenu nobabili nje i-story stage eseni bafethu. Ay manithethe ngokwami Budo. Awuthi yami yona le ndaba inda ngeke ngiqamba amanga but ngizawuzama nje uyikhatha nje bencane. Mate yami yona ngidibene naye eJozi. Ya isikhathi leso ngisuke esigela angithi ngiyageleza but ngiyaphathima isibane. Sure. Hlangene naye taxi rank awuthi yami yabo. Mari might yangiblessa ngaye ubona namhlanje ngihleli ngaye yabo. So like ngiziva ngathi nginenhlanhla nje yami yakho ngendlela ngithetha ngayo. So sihlangane khona ngisuke esigele taxi rank njani. But namhlanje silapha soyi2. Umlanda fresh taxi rank. Ya ngaphakathi babantu abasabanga. Ngabe nenhloni naye kanjani mfethu? Ne. Wayazi. Awuta nama ngegqeke. Mfethu uyazibonela levels. Yeah. No ngiyayithanda isibindi sakho. Mfethu yayazi anginanhloni ngaye nje mfethu ngiyamfila. Sure. Wayazi. Sure. Kwababa libeke eceleni. Mfethu. Amagwala kafuneki nje. Afuni. Shaka ngikona no. Ne. Hayi.
Wena my sister uthandani ngomfowethu la? Ngithanda yonke into ngaye. Yeah. Ukuthi uyangithanda, uyanginakekela. Yeah. U-right nje, u-right for mina. Right for wena. Kakhulu Shem. Uphethe kahle. Kahle. Hawu Nkosi yami. Ngiyayithanda into engizwa nabo futhi ngiyayithanda. Ah, uyazizwela nje. Ngiyangismile yabo nje ngiyasmile from ear to ear. Ngiyabeyonce. Yebo. Singakayi phambili futhi yabo ngiyangithanda ukuthi yabona makusesihleli nje sixoxa mnandi kanje nabo amafoni angasiphazamisi. Yabo sometimes anokuringa nani yabo. So ngicela nje ngiboneke amafoni enu abafethu bazonibekela wona ngale then sesiqedile then azolokhuzana bazobe sebeninikeza wona. Anankinga Yabo mntu. nje yami. Yeah. So wena mfowethu awusho nje into wayibona kuyo sister umbona nje wathi hayi yabo hayi ayabona la naye ngabe ngiyahlanya. Yabona uthi angeke ngitshela amanga mina. Yeah. Ngizokutshela ngami straight le ndlela ngafila ngayo. Yeah. Uyangithola uthi Sure. yabona isikhathi ngibona yena Yeah. kabona nje blessing. Ayi. But it's not easy ubona blessing nje yami kule life sikhona yabo ukuthi kuyo yonke le 2 years Yeah. ngithandana naye sentsho angabe na conflict naye. Anini. Yeah, sentsho hayi ukuthi azikho into ezibhlungu yabo empilweni yami mari angifuni umbone ukuthi ehappy because of me yabona uthi yabo. So lento ngenza konke kusemandleni ukuthi makabe right naye yabo. Hey itsizwa mfethu. Angiqaba nje hlobo njengoba niqwebhana lokho amakhaphulo ukuthi yanikhulumisana for a week. Nje yami ngidlala ngathi angiboni ngoba ngifuna umluze Ngaze nakublockana nje nazi phela kube blockwana. umbuze nake. Mama. Nje, Lutho. Yeah. hlezi right. Sesini right. Yeah. Hayi nina nanginspiration mara yazi. No wonder why ngizothi i-blessing nje. I'm blessed nje yami ukuthi ngibe nayo. Uyangibona ukuthi nawe ngijabulile, yangibona? Angiyakubona nje. Yes. Akukhulumi wena nje yabonakala ungakasho lutho. Ah, uyayazi nje. No, mafethu ama-goals yiwo layo ngabonana. Hayi hayi cha ngiyayithanda nto. So masingathi nje sikhuluma nje mhlawumbe nje nge-level of trust. Uyabo ukuthembana kwenu. Nithembana kangakanani? 99.9. 99.9 kunalo 1 lo. Kodwa bayabasho vele bathi shiya 1 lo 1 nyana nje just in case akusurprise. Ngiyamthemba ne. But kuno 1. Mina uthi ngifuna ukutshela ivarate kule yami relationship nginayo yini. Oqala ngifuna ukutshela nje straight mina angina role model emjolweni ne. Sure. But for yena iscale endimnika sona life yami nje yami ngu100 nje yami. Ophelele. Ya ngisitsho nje yabo esisikhathi ngizawuthi ngizoshiya ispace of disappointment. Ilanto izangibangela inkinga. Kuphela ukuthi ngingamtreat the way ngifuna umtreata ngakhona. Ngithola kanjani nje yami. Sengisho yimi moso engizileyo kuempilweni yakhe ndathi ngiyamthanda. Yeah. So afuneka ngibe ne doubt, ufuna ngipushe nje full force nje. Hayi sisukane manje. Wayazi. Shalo mfethu lo. Wayazi. Unithizwa wena. Fit. Unithizwa mfethu kuzwa kahle. Ngitshela Hawu shilo mayizini. Shilo wesi cha ngiyayithanda kami kanjena bafethu. No, abafethu bathanda ukusiphekela ngalena kunento esebhodweni lapha. Ngicela nje ukuthi basodezele ukudla kuyiplatha. Kunto abasilethela lana. Awusodele lapho insizwa yakwethu. Ngicela nisonezele nje yami. Yabo izinto kanjalo ubona into eyenzakalayo la. Nenjalo ngalena ihyena. And then Rasta bazalane ngefoni. u-IT yabona uvula amafoni lawo. So into eyenzakalayo lana yabona usungakhona ukuthi uxove ifoni uyangena lapha ku social media kwabantu bami uyakhona ukuthi ubheke ukuthi mhlawumbe khona umuntu obhayisisayo yabo into njalo ngoba phela sifuna ukuthi yabona phaka inhliziyo yakho yonke lapha asikisi nje kancane sesifike njani ngokule iyovulela ifoni zethu ningasixelela maqala. Hayi Ibrahim manje indaba ukuthi bathi wena. No mina bandist. Bathi group chat. No nana ayendo embi ngathi. Emanyana. Yi mama manje group chat ikhamba sisona. Bayenza group chat yena nabangani bami. Hayi chat nje nebangani bakhe nje. Abangani bakhe sithethayo. Waza abangani bakhe? Ya naye. Angithi bangazi ngaye. Batshela nezinto ezisnacks. Yeah. Njani lezi snacks ngoku? Lezi snacks kanjani ngathi ziyashisa kule group chat khamba ngithi sibone lapho. Hayibo. Athi nana ndijonge lo. Imama bafumana phela. Yefethu eyakho le phone okanye yami? Ma ngithi sisona yami le phone okanye yakho. kwenza sisami ngithi ithini into lapho? Hayibo. Nana ngathi kubonise nansi. Sumana Brian. Relax. Eyakho le phone okanye yami? Relax wena ngefoni. Asitsho ndiyabuza eyakho le phone okanye yami? Ku-group chat kwenzala. Baba. Kwenzala Athi nana ngibongise baby soqala. Kwenze Ayiyongo njani, le micimbi layo le. Nana ayiyongo le micimbi layo. Ha? Hayibo. Bathi performa kamnandi. Hayi. Mina serious lo. Hey madoda. Ngizilishumisa kane. No, like bazi kanjani abotshomi lakho? bandazi ngayo bajwayele uzapha endlini mayilapha kum. Basendlini yakho. Mina ngikhulumi ngezinto zami kubangani bami. Mana my sister basendlini yakho ukhona nawe.
Baby, Uphi? akho nto Ngizwa endiyisa ngayo le. kuyibonayo lena. Akho nto errongo endiyibhalileyo apha. Ayikho into errongo lapha. Hayi bo, othi. Hayibo. Hey madoda. Yini? Ziyakhala mana uthi ziyakhala ke la ekhaya. Hey, what's your perform mama boss? Mana, oh. Mamela nana. Ye kare bona le ngibona manje mana uthi marile. Asring. Ngasho uyazi ukuthi wena. Ushuthi Mfowethu. Ushaya iskemu sonke njalo. Lento ucingelayo. Engicela unike le phone sila. Ushaya iskemu sonke njalo. Mfowethu awumela kancane man wathi uzandina nondina ke. Abangani bami bonke cabanga. Like why bonke? Ufuna uexplainela kahle Why nje befana bonke? into yenzeka kanjani. Brother la ume wena sakuxabana nje. Mabrazo mina into engifuna ukuyizwa mina ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Ngifuna uexplaina lo nto. Into engikunika yona ithuba ukuthi chazake nje manje. Emanyani. Ngiyacela nje ngifuna ukubonisa lento bayiyongo lento ucingelayo mfondini. Kwenza ukuthi Hayibo onguthelela liluthu. hayibo Akhe. Ebafo yethu Wena unjakhe. mana angiqonda ngokuhle abangani bakhe laba abangani bakho laba basendana amanuzi nawo Shomitsaka nahana. brother mana sisonke konke ngayi kwenzana Amabele lawa. Ha? Amabele. ha ayiyongo lento Hey, ucingelayo. athi yami. Ayiyongo lento ucingelayo. enbathi uyayishaya performance bra Awume mfethu. Kancane. bra mana sixoxe uthi Jonga. amathoma akhacaba kanjani manje ukuthi kune performance ushuthi ushaya scheme sonke ushaya scheme sonke Ebafo ingaba ngijola nawe okanye ngijola naye. manje Ukhwela kakubi. mana khuluma nami Awuthi awuthi lento ucingelayo ngiyacela manje. ithi ischeme sichava ukuthi uperforma kanjani mina Brother awume kancinci brother yami. Jump. Sithi nawe. Great job ngiyakuvuma mina yabo usponsor kwashaya naba abashaya ushaya scheme sonke bethu Babe ayiyongo lento ucingelayo mana apha ngiyacela. Jo mamela babe. Mamela. Ikhaluse ke into No, le. zindlela esijoka ngayo ngithi Joke ngamanuzi Hey. hey kajokho ngaphandle Brother ngelapho wena. hey ay brazo mina ngimenyo sister ukuthi kodwa manje ukule simo lesingaphezulu kwakho phezulu Udala bra, ecela ungazingeni. mina ngisesayidini lakho mfethu ngisesayidini lakho Wena uzofika zonke sendela Chumitsa how much? No, ubusebenza understand. baze bazomtshela nokuthi uyaperforma Brother niphendule lowo mphingo ngoba ngithetha nemedi yami awume kancinci. ngiphela manje mina ngeke ngivuma udlale ngengane yabantu Brian ngithela ekhaya nasizama ukuthi uthando Sethi ungenaphi ngoba ngifuna umcacisela. phakathi inside ke manje jami Jonga babe. Manithethe inyani nje straight ne. ya thathe njani vele Yabona lento ufuna ibona. njani Ayiyongo. Ne? It's not ayiyongo. Babe ngithanda wona wedwa. hey Wena wethu. thanda nedwa phakela manje masisomdlala ngawo lo muntu Babe bathanda izinto manje utshomi bakho manje bese dithethe nje straight lena. Wena awuradililo wena. Ngo ngithanda wena Wena nabo hleli nawe. awuradililo. Babe mamela jonga bengasoze yenzeke lento if isitshomi zakho bezikwazi uzicontrol. Nami wena sicontrola yini wena usicontrolile Wena bakhona icontroller wena. baby ndicela uxolo sithando sami man mandiveze ndiyibeke nje straight lento uyabo. Jonga brother amancane. abangani bakho Futhi kakame kancinci. Ngichomike shabu katsona no. Emanyani. Ngiyacela ngamamele. hayi abangani bakho nabo hayi Akunimamele nje kayi-1. Bakho right Ngiyacela babe. Nana mana yini soka yona ndithanda wena wedwa torho. Ne ndifuna ucela uxolo ngalento endenzileyo sithando yabo. Ndicela ungamameli kakhulu ubhuti ngathi ufuna ungasohlukanisa sobabini. la dlala ngengane yabantu Brian No ischeme sakhe usadlalela kude ke brother wena mntu kuthetha kanjalo ngulona nothi wena. yeah but manje ngiyangibukela udlala ngengane yabantu No wandla babe. ischeme sakhe mfethu Udlala kanina vele. yalo muntu ukuthemba kanjani Babe intoni engayenziyo ifunayo. Yini engayenziyo Okay ifunayo. shabu everything yeke batlang. wenze over kodwa manje wenze uzudlulela sebanganini uyowenza over nakubo Wait. Iloya yakho na baby le. hayi cha bafuna mina Wait. Iloya yakho na le. Ubiletsona matlakala wona. iqiniso buka manje on national television uzodlala ngosisi wami Cabanga. hayi Ngifuna ucela uxolo baby. Bayi 3, ngichomisa ethi 3 nagana hle. hawu Nana. bayi Not 3 even oyi1. yena ayi-1 Oyi1 make No, awume kancinci futhi. yabaslicer nje yami Hey ngihleli apha. hayi ngiyakuvuma No, angihleli apha. Nana. Ngicela Hayi, umamele ngiyakuvuma. wena ne. ngiyakuvuma Andithi uthandana nami nothi naye. Ani? So bengicela umamele. Baby, I'm so sorry baby. Sorry. I'm so sorry. okay sister ngicela ukubuza mina ngiyamuzwa waxolisa Yo imibuzo ngaka lo bhuti.
Hayi mina lento yangihlula mina. Yazi bengithi ngiyamdefend umfethu uma uqala ukumchaza eqaleni ukuthi awu perfect sengithi hayi kanti ama suspicions akhabera. So makunje senza njani? Uyaqhubeka naye. Ayu Ngiyacela ngicela sithethe. le apology uyayithatha already. I'm Come sorry hayibo ngiyacela torho hayibo. Akithi wait. on. Ishakazi. Ayona Baby ngawazi mani bandiyakuthanda. Lapha bakhala ngeperformance abangani ukuthi le performance ayifiki kuwe kuphela manje izidlule nangale. Ichithekela Yento ngapha. engiborayo. Performance ethena lekuneleyo namfowethu na. Baphefela bakhuluma ngayo lapha. Mala kancane ngaleyo kona uthatha naye. Ngifuna ukwazi phela usister wami umuntu ongibezile la ukuthi yena uthini sister. kancane. Cela usitshele wena ukuthi Ngizothetha nami torho. nayi apology la. Baby. Uyayamukela. Ngithethe nyani ngoba ndiyakuthanda. I'm sorry. Hayi lo luthando. Kamuntu lana mara eish. Baby into engayenzela yona. Ngiyakharashapho. Nakumbuzo Let's yephi into engakwenzela yona. Sezokuthi awuthi udlala ke ngoyephi into engakwenzela. Nike thuba phela ukuthi akhulume. No, kaloku ngizama uthetha naye. Brother, ish. Ukuthi imali. Ndike ndakubuza ilawyer yakho nale. Oh kuthule mina kuthethe yena. Ubuyile ufekile umsikuqile. Angiqibanga. Angiqidi ndisathetha. Ukuya ingihappy. Yabona ke lento sewuyenzile mfethu. Inkanka ufuna ukulalela yeke usister ekhulume lana. Nangu umuntu osibizile lana. Ngifuna ukumuza mina ukuthi emva kwale tafula elidekiwe kwayimess kwabo yikho konke lokhu usister uthini? Ithini verdict siswamisa phambili manje uyaxolisa umfowethu. Kahle ayifetha shem. Uyifetha Nale kanjani? nahle ayifetha. Baby uzaba uthini ngawucacisa. Uyamyeka. Yeah, retlabuwa. Masithethe ngoku kaloku. Abo baby I'm so sorry ngiyacela torho. Yabona mfethu lo mntana ukhathazeka ngenxa yakho man wena man. Usicela bakudeke itafile leli usiphathele zona ezohlukanisa pha unikise ngefoni zethu ngaphandle kwethu. But now wrong manje. Mina kusho ukuthi ufaka ama group chats lapha unabangani bakhe. Uzosha ama performance reports njalo. Ama performance reports bibeke bekunika ku DM Yebhuti ndimi. udingana igroup yale nto lena. Hayi nawe mfethu kodwa hayi mina ngiyakuplay manje bana ngiyaqhela. Ngixolele torho. Kithi retlabuwa ke. Masithethe ngosigqibe kaloku. Ithi manje ithini into usizwa mina nje ngifuna ukuzwa ukuthi okay njengoba usibizile ke uthini uyayamkela lento le eza nomfowethu uperfection bakhe obungekho Retlabuwa. Yeah baby asizoyithetha apha lonto. Yeah baby sayiqhiba soyithusa siqale sobabini ne. Yes baby but asizothetha phambi kwabo. Cha. But I'm sorry naniva. Ani yayibona lento na uyenzileyo na wena. ngayibona lutho mina Brian into engiyenzile nje ngithatha Ungena njani esifonini zami ukuthi awuthi Brian wena kubulungile njengoba ubusho ngaba sikho la so kahle bafethu into enisho uthi wena sister uthi nizoyiqeda kahle ilento le Nale retlabuwa. yeah baby. So uthethe ekhaya hayi apha. Susirashela sithetha uthethe ekhaya baby ne. Cha. Yeah. hayi kulungile ke bafethu hayi sinizwele ke emakhaya bafethu ushiwa kuthiwa hayi umjolo vele kahle ngathi awudinga abantu abahlaniphele ngathi ngabuye ube domnyana kuzokuba semjolweni ezinye izinto but ngiya-understand usister mhlawumbe yabona nawe usaba ukuthi umuvaya la uzoshiya lento abakhuluma ngayo emnandi lena uzogcina sebe-enjoya bodwa bona manje busufanele ngaphandle uyabona so hayi ngiya-understand bathi bazoyiqeda abafuna uyiqeda la so yeah hayi thina uthi umsebenzi siwenzile bafethu njengoba ngishilo i-invasion of privacy lesiyangena bayi-10 mina ngiyi-1 ngiyabalanda bangazobhayiza lana sibafuna fresh sikangayazwana abantu abazogangalana so expose iqiniso ukuthi ngabe kwenzakalani ema-relationship so silitholile lana siwenzile umsebenzi wethu ukuthi my sister wenze njani sekukuye siyabonga ukuthi nibukele siyabonga ukuthi nifike lana ngiyathemba ukuthi hayi ngampela indaba yenu nizokhona ukuthi niyi-resolve asazi noma kodwa sekuyi-tag team kuyi-teamwork nazi ney'game ngapha phela zidlala ey'thende nama-group chat mhlawumbe noma isister nangizoyijoyina i-group chat angazi but yeah thina sethi sibanzi sishayile bafethu siyasibongile sibonge nakini bafethu ukuthi nifikile la danka bafethu yiyo i-Handsome Hankeni umtimani ubabulunyezi ngihambile isuze ekhaya konina iyobonana kwezayo yiyo i-invasion of privacy lena-ke sethi danko and thank you bafethu